Angibingelele mbukeli, kanti engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Kuphele ngokuthi kuphume esinye isidumbu. Umlindile kaXolela Lufuno obaneminyaka engu-44 ubudala obeyisigebengu esadutshulwa amaphoyisa safa ePort Elizabeth nakhu sibamba imoto yemali. Uthe umphakathi usajabulela izimoto ezisuka zesipina. Owesifazane wasendaweni waboleka isibhamu ukuze naye siqhumise. Uthe esasiqhumisa inhlamvu yavele yantaza phezulu yayishaya esimongweni umama ozala umufi naye wafa. UNoluntu umama kamufi obaneminyaka engu-33 ubudala. Wembukeli uveze ukuthi ubengahlosile ukwenza lesigameko waxolisa. Ngaphambi kokuthi baxolise abafowabo kamufi bebesho kumqeda naye nokudala ukuthi abalekiswe endaweni yesigameko ukuze aphephe. Wembukeli uzinikele emaphoyiseni ukuze aphephe ngoba naye bebesho ukumbulala. Umndeni wakhe uveze ukuthi uzonikela ngezinkomo eziyishumi ngenhloso yokuxolisa, kodwa umndeni kamufi uthi lutho akayikho leyo nto. Umphefumulo uzobuya yini? Bayamfuna umama wabo la. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvo lakho kwi-comment section. Ngizokubamba kwenye ividiyo elandelayo. Sengiphuma kanje, usale kahle.